Siyabingelela ukubingelela ngobaba uDokotela Baba Sezibojabulele ufana omuhle nje kahle umzulu amancinci sesiyabonga kakhulu ukuthi iwinter isiyaphuma sesizongena ku esikhathi lapho kuzobe sekunamaskiti kuzobe sekushisa khona. Thank you very much. Besingazi ke nathi ukuthi iwinter izophuma nathi kuzokuphela iwinter because our enemies were planning something different, but Ahura Mazda, the creator of the universe, has refused all that to happen to us. Ukuthi okufiswa yisithi akuphumelele kona akuzange kwenzeke. Okushuthi nawe obona le channel know that Satan is a failure. Anything that was planned by the demons, it also failed as well. Kunabantu akade benama date ukuthi bayohlinzwa ngenxa ukuthi isifo esibaphethe asizolapheka sebehlinzwe kodwa bayaphila. USathane uhlulekile futhi ukubulala etheater. This is it. This is ubaba uDokotela Sezibojabulele mfana uPleja kahle mlo. Yeah. Namhlanje ngine topic ethi grow your own channel. Grow your own channel. Oh, you are too busy kuma channel abantu, believe you me. You are too busy kuma channel abantu, you got no idea what we are meaning by that. Yeah, first I just want to go back to my ethics, whereby I said to you people, I'll be opening some secrets about traditional medicine. How do we concoct imithi? Thina laKwaZulu, how do we concoct imithi? Lana ngizokunika umuthi omumbi ngendlela eyisimanga, umuthi omumbi ngendlela eyisimanga ngoba nithi nini imithi ayisebenzi. Ake ngikunike lo muthi lona. Lo muthi ufuna isele nosawoti. You need a frog and a rough salt. Salt and a frog and a rough salt. Lo muthi lesiyawakha ke manje. Lo muthi lona uzothola umuthi ekuthiwa umathinda, uthole umuthi ekuthiwa umthathe, uthole umuthi ekuthiwa umkhondweni, uthole into esibiza ukuthi amafutha kaTikoloshe. Thatha ke lezi zinto lo uziqule uzigayize zibe impuphu. Yabo, uzokwazi ukugayiza izimpuphu. Thatha isele ulifake thola into ngathi iCalbot nje yabo noma ibhokisi lamahewu noma yini. Thatha isele liphila ulifake phakathi. You understand? After you have done that, thatha usawoti, rough salt, uthele phakathi and isele lizokhukhumala. Yabo, khipha amanzi. Ngesikhathi selenza njalo ke isele lizokhukhumala lize liqhume bese ke uyalomisa uligaye lize lome bese ufaka lemithi. Into esiyenzayo la khona uzo understand isele uma usulifakile kulento. Let's make an example. Uzothatha isele ulifake entweni kanje, yabo? Ulifake entweni kanje, uma usuthatha usawoti omningi uvuvuzele iseleni la ngaphezulu, you understand? Uma usuyaliyeka isele likhukhuma lokhukhuma lizolifela kuthiwa le-expansion khona liyaqhuma liyafa. Then thatha le mithi ke le futhi uyithele ngaphezulu kwesele. Uma usuthatha lento lena uyifaka lapha esiqulwini and thereafter uyayigaya lento. Uzoyiqula lento uqule imise iyoma uyiyeke ke yome. Uma isiyomile into yenzayo ke imbiki. Uzokwenza njena bese ufaka le mithi umbize ngegama lomuthi uma manje eke wadla ukudla okunosawuti mangashoni. Lento uyibeka esandleni saka left. Umuso usuyakhumula ubanqunu. Ume ubheke ngaselangeni. Uthi ngithi sibanibani okasibanibani. Kusukela manje uma uke wadla ukudla okunosawuti. Ngithi ngifuna uvuvuka lamehlo aqhume. Lento uyenza insuku ezintathu. Lento le. Uyenza insuku ezintathu. Imithi yokuthakatha. Le mithi yokuthakatha akufuneki kube sangathi inyanga zathakatha. Inyanga zathakatha because senabantu manje abanamahlahla bayo abangazi ukuthi bayini. Kunabantu manje okuthiwa baba no prostate cancer kanti beqiswa imithi emimbi. Kunomuthi omumbi umuthi weqile ukwenze ihip bone kube sathi iyadlavazeka. Imithi ke lena esiyisebenzisayo. Buyisa indoda ngeqhude. Uzongitholela iqhude. Buyisisa indoda. Mufuna indoda yakho ibuye. Senza kanjena ke. Thola umuthi esibuza ukuthi umkhanya kude, umzaneno, umthathe, umkhondweni. Umkhanya kude, umzaneno, umthathe, umkhondweni, uphinde futhi uthole amafutha kaTikoloshe. Into ozoyenza kwe igaya lemithi.
ihlangane. Musu ngitholela umbila, yabo, thatha umbila nje uhlobe umbila lo odliwa zezinkukhu. Uma usuvuka ekseni ungakakhulumi namuntu, uyachama. Ukho umchamo wakho ufafaze phezulu kwalombila. You understand? Thereafter into osuzoyenza la ke uthatha ke lo muthi lona uhlanganisa nombila lona. Uma nje likhala iqhude ushiye yonke leyo nto abuye zekwena. Into esesiyenzayo uyahlanganisa lo muthi muse uhlanganisa nombila. Usuzothi mekuphuma izinkukhu ekseni iqhude uzolivalela lingaphumi. Ziphuma ezinye izinkukhu iqhude lisale lona. Le qhude leli into zenza uzolinika lo mbila. Ufuna lo udle lo mbila. Uma seludlile lo mbila la uqeda musu uyaliyeka. Kuzothi kusasa ekseni ngabo 3 intathakusa meke lakhala leqhude. Laqala lakhala leqhude base ludigestile umzimba usuku isituli umbila. Meke lakhala leqhude leli, believe you me. Lo muntu noma ngabe intombi ayisimthengeleni noma insizwa ayisimthengeleni lo makoti ohlele kuyena izohamba. Noma ngabe umdlisile ungamdlisanga, as long lezizwe lezi ozakhile zizomlanda nje abuye, but izizwe lezi suke zakhiwe ngani ngeqhude nje lenkukhu. La ngifuna ukunika ke umuthi ogcina. Lo muthi ke uyisibango, lo muthi engizokunika wona. Lo muthi uyisibango, lo engizokunika wona. Uma ufuna nibanga nomuntu emsebenzini, driver i-truck iphuma iyodeliver, izophuma ngabo 6 ekseni, usebenza ebaker, usebenza ewarehouse ku long distance, kodwa manje ufuna ukuthi axoshwe emsebenzini. Awumthandisisi kahle ngoba phela ufuna kungena abantu bakini la. Ufuna sakhe isichitho ke manje sokuthi angeze emsebenzini. Lesichitho lesi ukusebenza kwaso asimenze ukuthi azonda abantu, simenze ukuthi abe nobuthongo nje obuningi. Into ezoyenza la uzothola amasimbi empisi. Uthole umuthi ekuthiwa unokani, uthole umuthi ekuthiwa umkhondweni, uphinde futhi uthole amafutha kadikolosho. Lento ke uyihlanganisa ke lento ke lena ke. Uhlanganise kahle, uhlanganise nomkhondweni. Yeah, nomkhondweni. Uhlanganise lento le. Sekuzothi ke ebusuku lo muntu ufuna uqiniseke ukuthi uselele. Most likely abantu balala ngabo 10, abantu abasebenza nje ngo 10 sosebelele. Wena nje mekushaya u10, 11 uyavuka lapho wena. Wenza lo muthi lona. Lo muthi lona uzobeka futhi on your left hand side. Uthi amathako. Musu uthela lo muthi lona. Umusu usuyambiza ke igama uthi ngithi sibanibani lala uzuvuka ngoba sekuphuma ilanga. Ungasho ukuthi akafi. Sibanibani ngithi lala uzuvuka ngoba sekuphume ilanga. Uphephethe lo muthi. Uphephetha ngabo 11. Uphinde futhi uvuke ngabo 3. Uphephethe lo muthi uthi ngithi sibanibani lala uzuvuka bese kuphume ilanga. Lesilwane sizongigidagida simgidagide la simiyeka khona kade engalele ehlushwa isilwane. La simiyeka khona kufika ubuthongo alale flat kuyimanqe lithola ukulala kanti behlushwa isilwane eklinywa isilwane simenza yonke into. Umhlupha nje utokoloshe ngayo yonke indlela. Kanti lento wena uyenze ngamabomu. Bofuna ukuthi aselwe i-truck yakhe isale yodwa kwibase ilayishiwe. Athi bamfonela ucingo vese akazuluza indlela lele ngayo. Uma sefonela futhi abasemsebenzini kube sekuphuma ilanga. Ngalo ndlela umsebenzi uyamphelela. Ziyasala izethe ingane ziyasebenza. Umsebenzi uyabangwa abantu bakithi. Lento nizocabanga ukuthi nina kuzokwenzeka ngale ndlela yenu, akuzokwenzeka kanjalo. Yeah, let's go back to our channel now. Lana nginento ethi YouTube is the investment. That's number 1. YouTube, it is an investment. YouTube, it is a digital advertising platform. It is a digital advertising platform. It's whereby companies advertise their businesses. That is YouTube. Those companies who are advertising their businesses on YouTube, you are getting paid when as the owner of the YouTube channel. The person who came to be interviewed, he or she is not getting any cent. Does not get any. And secondly, you are paying these people to shoot you. You pay them to be poor because they take your money
And they also collect money from YouTube. And when you only collect poverty and nonsensical calls, into engizofuna ukuthi uyenze la ile azi ukuthi umoya kwe-channel yomuntu ekubizile ukubizela ukuthi uzokhulisa i-channel yakhe. That's all. Ukubizela ukuthi uzokhulisa i-channel yakhe. If i-channel yakhe i-reacha u-10,000 viewership, that 10,000 viewership is equivalent to 1 million. No, 10,000 subscribers, more like equivalent to 1 million viewership. 1 million viewership. And loya muntu kunemali enkulu ayiholayo. Kuzokwenza mhlawumbe ivideo yenu ishaye 100,000 viewership. Kunenye channel nje segoli abuse kakhulu iziboshwe. Bakhuphuke kakhulu besenzisa abagama iziboshwe. Namhlanje lezo ziboshwe aziholile ukuthi bona ba right kakhulu bona. Ba right kakhulu. Lezo ziboshwe azazi ukuthi kufuze ngabe zicela ama dividend. At least mzonke ngizoshutha wena ngizocela unginike 1,500 njalo ngenyanga for 12 months. Kuma royalties zami. Njengoba wena uzobe usebenzisa i-footage yami ukubukwa. Manje abantu abayazi lonto abayenzi lonto le ngisho ukuthi into okufuza ukuthi uyenze. You don't need an expensive equipment to start a YouTube channel. If you got WhatsApp in your phone, definitely wena ungakwazi ukuloada i-app ye-YouTube. Awumdingi omunye umuntu. Ungakwazi ukuloada i-app ye-YouTube. What I'm telling you is this. Thatha le phone yakho lebiza kakhulu. Thatha le phone yakho lebiza kakhulu. Uma usewenza kanje nakhe ngifuna ukukusiza lana. Thatha le phone yakho lebiza kakhulu umuse uyazishutha ngayo. Faka i-SD card umuse uyazishutha ngayo le phone. Uzi interview wena. Thatha le phone uyise kwa Cash Converters, Cash Crusaders. Ubuye nani? Ubuye ne camera. Bazokunika i-camera. Udayise le phone uthole i-camera. Uma usuyitholile i-camera, this is what you are going to do. Hlala phansi ushoot. Enza ama video akho uhleli. Into ezokuhlula iyodwa uku-editor. Uku-editor nje. Wherever you are, even that you are in Johannesburg, you are in Kimberley, you are in Swaziland, wherever you are, do this for me. Convert your phone. Asikho isidingo ukuthi ngabe ufone uphethe ifone ka-27,000. Hence i-camera yokushutha you-13,000. That does not make sense. Le phone ayikho into yenzayo. Ku TikTok unama followers awu-137, unama likes awu-2.8 million. And uTikTok awukuniki imali ngaleyo nto. Awukuniki imali ngaleyo nto. Let's go back to the basic whereby uzoba ne-YouTube channel yakho oyishuthe wena in your own space. And thereafter, thola ke umuntu ozoku-edithela at a professional standard. Kunabantu abasi-edithelayo abadlalayo. Kunabantu aba-edithayo abadlalayo. Kuno baba engizothi akumthinte ngizokunika inamba yakhe. He's a cameraman. He's a cameraman. He's doing video shooting and others and editing. His number is 083 427 3611. Into ozoyenza wena thatha ama SD card wakho uwapose wafaka kaphepha wathumela kuyena ayena into ayenzayo iyodwa ukuthi wena ukho leThekwini wathumela kuyena awa pick up period ak-edithele akupostele ama video akho. How is that? Ak-edithele aphinde yena akupostele ama video akho because editing requires a professional and akwenzele i-intro that is professional because wena uzokwazi ukwenza i-intro that is professional. Akwenzele editing professional, intro that is professional, and mase yakupostela ama video akho wena uzosho ukuthi ufuna postwe nini. If i video yakho inde kakhulu u1 hour 2 hours uzokwazi ukuthi yena ayicompress kwazi ukuthi iposta abantu uzothi uyayiposta ngale ndlela oposta ngayo iloku run one way iloku igdlela idatha elishaye value ijike futhi engahambi. Engisho ukuthi ake sibuke into esingayidingi nento esiyidingayo. Okay, kuhle ukuthi wena uphethe ifone ebizayo. What about mina mengiya kaphepha ngifike ngithenga ifone nje ka2800 bese ngithenga icamera ka11,000 bese ngiza ama video bese nginika lo baba ngithi ngicela ungi-edithele. Simple as that. Uzokuthetha uku-editha nokuphosta kuzobe imali engaka ngoba uyishuthe wena uzangumosha isikhathi yena usezwe wakho uku-editha akupostele akumonetize i-channel yakho. That's all. How is that? Uyibona kanjani wena lento? Ubona ngathi umsangano? The answer is no.
ayona umsangano. Ezinye izinto lezi thina esingafuni ukuthi sikhulume ngazo kanti kuyadinga ukuthi sihlale phansi sitshela namahlazo ethu ukuthi we are not doing well. Sithanda ukubuka kakhulu. Sibuka ngezinto ezingenamsebenzi. Sibuka nje ngezinto ezingenamsebenzi. Yeah, this is Babu Dokotela. Ngomhla ka-1 wena ongakaze ngizovule isigodlo esizoqala ukusi-operateisa ngomhla ka-1. Lesigodlo sise-10:05. Lesigodlo sise-10:05 e-10 floor. Wena ke nje ongakaze ufike kusona ngicela ufike laphana uma kodwa uthi ufuna ukwakhela into yangempela. Kunabantu abazofuna izinto ezinhle, kunabantu abathi Babu Dokotela I'm taking a decision. What you are saying I'll do it. Ngifuna ungitholele izinkukhu ezimbili. Uma uthi ufuna ukuzokwenzewa into that will change your life to the best. Thola inkukhu iqhude noma ngabe linjani umbala engabe eminyama kodwa. Thola isikhukukazi noma besijazi singabe eminyama kodwa. Uma usuza kuBaba uDokotela sikukhandele nanga umsebenzi. Kunezinto okufuna wenzele zona ngendlela eright. Kodwa ngizokwenzela lokho uma ufike e-10:05. 10:05 bese ngiyakwenzela ke lokho ke. Uma uthi uzofuna ukubhuka uyafuna ukuze 10:05 kodwa ufuna ukubhuka ufuna ube nomali engango-500 because I learned that I have to charge people for booking, especially on a Sunday. Sunday is very expensive because I have to bring staff on a Sunday for a person ongezi. Yabo, for a person that is not coming. Ngalondlela ke I charge people ukuthi babe no 500 befuna ukubhuka ethi Babu Dokotela mina ngiyafuna ukuze 10:05 ngizozithola lezo nkukhu but umsebenzi engwenzayo ungivumeli ukuthi phakathi nensuku uzoza phethe lezo nkukhu bese uyayazi imali ngihleza nginitshela ukuthi imali enephathwayo uma uzokwenza lo msebenzi. Umsebenzi oright kakhulu sizoyishintsha impilo yakhe ibheke emuva ungaphindi ukhumbule ukuthi wakwehlupheka. Ya ngikhona ibutho ke engilakhile ibutho nje lemali lela butho lelana lihle ngilikhipha ngo-1150 rand 1150 rand. Lebutho leli ngitheme ngilakha ngase ngalakha nomdlebe wokugcatshwa. Nginomdlebe ogcatshwayo wona ke ngukhipha ngo-1500 rand. Okusho ukuthi kukonke ku-2600. Angichaze ke this is an entry. And then kuzothi uma sekuphele isikhathi se-entry level sewukuthi nje umuthi mainstream uzobe usu-4500. Lana ngizokucaba ngomdlebe for a person othi Babu Dokotela my intention is one, my model is one, into engiyifunayo mina imali. Anginandaba nokuyini okuyimengaba nemali mina ngabe kulungile. Ngizokunika ibutho lakhona ngikunike izingcapho zakhona. Into ozoyenza wena uma ufika ekhaya. Ngicela ungilalele. Into ozoyenza uma ufika ekhaya nanku umuntu wakho ufika ngizobe sekubhala ukuthi uzocaba kanjani. Nanti ibutho lakho lifikile lihlukile futhi nalo. Thatha imali eyiphepha like 10 rand or something. Ishise le mali ibe upowder. Thatha lo mlotha ufake ebuthweni, thatha lo mlotha ufake kumdlebe ukuhlanganisa. The reason why wenza njalo it because ufuna lento uyayi-introduce ukuthi ufuna lento ikudonsela imali kuphela. That is why you do that. Uma kodwa ukuthi ufuna enye into ngizokutshela futhi nakhona ukuthi uzokwenza kanjani. Kodwa nje lapho ila ozothi uma ukuthi ufuna into yemali nje kuphela ayisithwalo ayisigubhu noma ini uzokwazi ukuthi ngikuthumelele ngophepha uyilande kaphepha ibutho lemali umdlebe wemali umdlebe uzowucaba. This is Babu Dokotela wesizojabulile. Yazi ngizocela la izolo kade ngise kwaMashu Men's Hostel. KwaMashu Men's Hostel. Ngine channel ke engiyivulile esibiza ukuthi The Urban Life in Durban. Uma ungena nje ku YouTube The Urban Life in Durban. Ngizocela umasipala weThekwaka akayibuke le channel. The Urban Life Durban. Uzobona nibuke le video ebhala ukuthi nje KwaMashu Men's Hostel kuphela ningabuka amanye ngoba ngihambe ngishutha amalokishi, amadolobha, indawo zasemakhaya, koMzinyathi, yonke indawo omlanzi, shutha yonke Chesterville, kophuma eMtshebheni nje by far indaweni engisayishuthile. But into engiyibone siyacela nje umasipala weTheku ukuthi siyacela nje singaba izakhamuzi angena umhlali ngisangana ekhanda mina. Umhlali ziqashe ehlala la mina ngisakhamuzi saseThekwini. Nginemizi eminingi eThekwini ngisakhamuzi angena umhlali la mina. Then siyacela nje umphakathi waseThekwini ukuthi ake umasipala athumela ama-inspectors laphana ayobheka i-waste removal ukuthi yenzeka ngendlela yini. Waste removal KwaMashu Hostel kuhlala abantu lapha abangama-South Africans abakhokha i-tax.
Kuhlala abantu abangama South Africans abakhokha i-tax. Asikwazi ukuthi singaba neJunk Mountain, intaba yaDodi endaweni ehlala abantu. Laphana kwaMashu kunomfula osemgaqweni. I repeat, there is a river emgaqweni, not grey water, fresh water that's supposed to be used by people for cooking and washing. But la amanzi asephenduka awumfula, is a stream. KwaMashu sekunendawo osungabhudisa amadada khona. Umfula okhona. Ngena nje lapha kula channel nizoyibona into engishoyo. It is unfair for uDurban Metro ukuthi angavumela ukuthi sibe nezakhamuzi enjengana. La manzi awavalwa ngani? Lo yadoda ususwa ngani? Angifuni ukukhuluma ngokulungiswa umgaqo, it's not my business ukwenza leyo nto le. But ake sibheke into ene hygiene effect. Kunezingane lapha yana. What about airborne diseases? What about airborne diseases? If uDodi uzobe intaba ungajomba kuona. Kunendawo ubona ukuthi laphana ungafuya amadada bhude laphana. Ungafuya ingulube zikhipha ukushisa lapha. Asikwazi ukuba nendawo enjalo. Definitely asikwazi. Ngena nje kula channel wena othi nje usebenza ku Metro une interest nge development nenhlalo yabantu, human settlement, ake nibuke le nto enhlase khona abantu. No, akwazi asikwazi sikuzwe. Angeke laba abantu babayizakhamuzi. We love them as we love our kids. Engeke sibize abantu ukuthi abawuvota kuleyani. Uyabona amabhodi amisiwe laphana. Kumiswe kanjani amabhodi ade beshibile bengakwazi ukuthi ubeka nje istebhiso. Ufaka istebhiso phakathi emanzini. Kuthiwa labantu abazovota ikhansela kade lenzana kade lilana. Le khansela kana kwaMashu belenzani lona? Uma ngempela sinomfula kwaMashu uhamba emgaqweni. Amanzi not grey water, fresh water la ngabaphuzwa abantu ayachitheka nje akunankinga yana iyalonto. No umasipala akayibuke lento ukuthi ngeke. Le channel ngiyivulele nokuthi nawe ngakini ngizofika kade ngise uLundi shuthe lonke uLundi ngaphakathi, Melmode ngishuthe yonke, iShowe ngishuthe lonke, iFryhead ngishuthe yonke, uNongoma is one street ngishuthe wonke. Thereafter ngiyeza eSikhaweni, ngiyeza eMtuba, ngiyeza eHluhluwe, ngiyeza eJozini. Ngifuna ukuyicaptureisha yonke le ndawo ngize ngofika koMnqobokazi. Ngifuna ukuyithatha yonke le ngiyidate ngoba sifuna ukubona labantu esibavotela ukuthi sibavotela ngoba benzani kahle. Sifuna kube le channel ngiyakhela ukuthi ngifuna ukuthi sibone sibavotela ngoba sebenzani. Kwenziwani kahle nje ukuthiwa bavotelwa. Kwenziwani nje ukuthiwa bavotela. Ake sibukeni le channel nje kwasicela nje laba bakumasipala weTheku. La umasipala bake bobheka lento ezwe lapha kwaMashu ukuthi kuyiyona umasipala uyayazi lento le. Ukuthi ngempela kuthiwa sinokushoda kwamanzi abantu bazibadeliver amanzi ngama-water can, but kunomfula wamanzi aphuma emapayipini amasipala engabe lamanzi lawa reserved ebadamini rather than ukuthi abe umfula kwaMashu. Ake sobukani lapha yana. This is Babu Dotela Sizwe Jamfalo Mhleja Kehlelo. Yeah. Ngizo mhlaka 1 August, I insist. Mhlaka 1 August ungasali kunensebenzo. Ngifuna ukuzolwa namaqhinga kaSathane. Yes. Ngifuna ukuzolwa namaqhinga kaSathane, amaqhinga amademoni. Kunamademoni esilibiza ukuthi azazile lela demoni. If ungakutshela ukuthi azazile wenzani? Azazile uhlala ezintabeni. But if you repent from intabeni uconvert abe imbuzi, akwazi sinazo le mbuzi ekuthiwa imbuzi entabeni engazuzayifuyo bazayizala ubani. Azazile usebenza kuhlala kulo mzimba ke leyo. And azazile it causes so much poverty kubantu. I repeat, azazile causes so much poverty. And sinimadibone amambi kakhulu njengoBaphomet. uBaphomet is a ruin of everything, destroy yonke into ephambi kwakhe. Abiza abantu abathi abeze emanzini bezogezwa emanzini. Amanzi aphethe uBaphomet. Lela demoni licontrola izinto esima. Sifuna ukuyihlakaza yonke leyo nto leyo. Abantu bahlupheka kakhulu kunedemoni ekuthiwa uMammon. Mammon demon is a demon elivala imali kubantu. Idemoni elivale imali kubantu. Abantu baxakekile, uyabona ukuthi abantu bazodlana bodwa. Ohola kahle uxakekile, osebenza kahle uxakekile, ongasebenzi kahle, obamba itoho uxakekile. Manje okwazi ukuthi ubani kanti khamba kahle kuyena. Onebhizinisi yawa, yabo, ocabanga uqala ibhizinisi uvalekile akwazi ukuqala ibhizinisi. Ngalondlela ngiyacela ngomhla ka 1 August. I'm begging. Mhla ka 1 August kuzobe kumgqibelo ufike at 10:05 uze kuba uDokotela. Kunento efuna usuyibeke kuwena. Kunento efuna sikunike yona. Uhambe uyenze ekhaya. Kunento enhle esuyishiya kuwena uyithathe
uhambe uyosebenza ngayo. This is baba udokotela wesizwe bawujabulile. Uma ufika ekhaya ngizofika ngikunike insebenzo yokulwa ukuphikisana nentando kaSathane. Uzofika ekhaya ungithengele iqanda. Uzofika ekhaya ungithengele iqanda. Uma usele iqanda leli wenza lento engizokutshela yona. Yini ozongitshela baba udokotela ngathi usuyakhohlakala ke nje manje. Uthatha leqanda ulihambise la 1 2 3 4 4 times. Musu usulihambisa kumzimba wonke, umzimba wonke, umzimba wonke, umzimba wonke, umzimba wonke. Musu uyalithatha leqanda leli wenza lento engikutshela yona. Thatha leqanda ke wenza lento engikutshela yona. Insebenzo eningi uzobe uyithatha la kubaba udokotela osohamba nayo. Kunamanzi engilosi engizofika ngikunike wona. Kunamanzi engilosi yesibonakaliso, kunengilosi isikhathi, the angel of the generation. Ngizofika ngikunike yonke insebenzo yakho. Kunensebenzo ufuna ufike uyithathe uma usuhamba nayo. Ngizoyenza lo nsebenzo ngomhla ka1 kuphela ku-August. Goodbye. This is Baba Udokotela wesizwe bawujabulile mfana Mdletshe kahle mlo. Love you and goodbye. Thanks.